Good morning, Tombo. Lalela ke dali. Ngizoba no part 1, part 2, maybe part 3, I think. Ngifuna ukukufundisa nje. Ngiyahamba ngiyobhejwa kusasa. Actually namhlanje Wednesday angazi ukuthi ungibuka nini. So ngiyodliwa Tombo. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi mina mangabe ngihamba ngiyodliwa ngoba ngihlala nendoda. Ngiyovakashela endodeni. Iziphi izinto engizenzayo? Uma umuntu wesifazane udinga kuba clean emzimbeni. Udinga ukususa isigcwagcwa. Ususa isikhwakhwalala kuwena. U-attract izinto right. Usunomfana mekubuka akubuka kuthandi. Ziningi izinto uhlangana nabantu bayakhahaga baphethe ichitha abanye baphethe lokho. You need to also attract imali njengomuntu wesifazane. You understand? So, hlala nami kule video ube uyilike ngoba ngifuna ukukukhombisa. Ungakhohlwa ke nokuthi you need to be able ukuthi ubhebhe umfana. So ke siyavuka njengamanje imake phela ipicture lami lifishane. Angifuni ukuthi TikTok to come for me. Siyavuka manje Ntombo. Njengoba sivuka manje Ntombo, siya exercise kuqala ukuze sizokwazi ukufenda. Emva koku exercise siyaqhuma. Wozake. Okay ke Ntombo, ususukile embhedeni ngithi la uyakhona uyokwenzani uyoyifenda leyo ndoda. So ke siyaqala. Usasendlini. Ushaye nje noma ngabe mhlambe u20 or u30. But ngiyengithi mina ku right. If uzokwenza usalala, very good exercise. Angithi ayibona izinqa zami ziyaphansi. It teaches you to have a balance. Uyabalance. Okay. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Woza Ntombo. So fika lapha. Siyafenda ngithi bese ngaphezulu. Manje yalazo daba ngistombo. 2, 3, 4, 5. Mina ngilale ngenzile ke vele nayizolo. Uyabona ukuthi leyo ngilale ngenzile. Into yami nje vele ikusiza kuphi? Kuyisisu. Ikusize kuyizinqa. Very good exercise. Izinqa yabona ukuthi ziyaphuma. Angithi uyabo. Stretch Ntombo uyodunusa lapha. Stretch Ntombo uyodunusa lapha. Angithi uyabo Ntombo. Uyodunusa. Angithi suqedile ukushaya lempahla. Asambe ke manje. Siyogquma mfazi. Mfazi kuyaqqunywa. Udinga ukuthi ube nebalance ube strong. Awuhlali nayo le ndoda. Uyivakashela once in a while. So fanele kucace. Yabona into leyo? Woza ke. Lalela Ntombo siyaqhuma ke manje. Siyaqhuma manje Ntombo. Ngeke uhambe endodeni ungaqhumile. Sengikhohlwe ukuthatha ithawula. Libhodo liyashisa. Sengikhohlwe ukuthatha ithawula. Hayi ungayinaki into yami neshishi because asisebenzise yona. Mangilanda ithawula. Sikhiphe into yethu. 1 second. Ngilanda ithawula. Ngeke ngiqhume nalo. Ntombo into engiqhuma ngayo ke. Nayi ama gloves. Ama gloves ama ngikwazi ukuthi aphi ngoba kuzoze kuphole lana. Nawa dali awuthi ngibuyisele ngoba phela kuzophola. Uyayibona yona. Uzosuke kuphole. Na ama gloves uwathenga nje esitolo, ungawathenga eShoprite, Checkers, ungawathenga Pick n Pay, ungawathenga akhona iSpice nasemandiyeni. Yabo lesi spice samandiye esinje esifaka ku garlic, ku biryani nani yes, sibizwa ngama cloves. Si very good for ukususa isikhwakhwalala, uku-attract imali nokwenza izinto. Sengeke ngayenza ivideo before ave ngishare ke shame ngiyanishare izinto zami. So nawe ke I am hoping ukuthi uyangizwa. Ungafaka ne-cinnamon stick lapha phakathi. Angithi uyeza Ntombo. Uyendodeni ngeke uhamba nje endodeni unqunu Ntombo. Akwenziwa kanjalo. Yes? Akwenziwa. Uyothi bakushaya ngesichitho. Bengakushayanga. Fanele i-relationship uyishiye wena ngoba ungasafuni. Not kodwa ukuthi ayikho futhi into oyekisa umfana ukucheatha ke.
nobufebe ayikho leyo. Mina la ngithi wena uzihlinza wena, angisho ukuthi ngeke usahlukana nendoda yakho noma kuzokwenzakalani. Okay, woza Sambeki. Siya attracta ke la ntombo. Yabo? Ngi-attracta imali, ama-millions ngama-millions amarandi. Ngi-attracta uthando, ngi-attracta i-peace. Ngisusa wonke amabhadi, ngisusa zonke ikhwakhalala, imicabanga yabantu emimbi. Ngithi nje ayiwasheke isuke. Ngi-attracta abantu abanemali, abanama-millions. Ngi-attracta abantu abanamabhizinisi. Ngi-attracta abantu abahlakaniphile. Ngi-attracta amadoda anama-millions, amadoda anama-billions, abo-businessmen, abo-businesswomen. Umfana lo engiyakuyena akathi maye ngibuka ngithande, athi maye ngibuka ngibona ukuthi ngifanelwe imali, angiphi imali. Angiphi imali, ama-millions, ama-thousands. But ngeke usho ke lokho kumfana onganayo imali uzoyithatha phi? Uzobe kunika iphi imali? Imali ibiyenze njani? Usho lento engisho uma ukuthi umfana oyakuyena uyasebenza futhi unayo imali, cela ukuqhubeka nokugquma kwami. Umfana akathi maye ngibuka afuna ukubeka ikhadi lakhe kumina lama thousands nama millions akhe. Umfana akathi maye ngibuka abone ukuthi ngifanele ukushadwa, abone ukuthi ngiwumfazi. Umfana akathi maye ngibuka azizwe nothando nenjabulo, azizwe phephile eduze kwami. Umfana akangibuke angithande, anamathele kimi, abone ukuthi ngingowakhe. I attract ke yonke imimoya emihle nezivunguvungu ezinhle ukuthi zisondele kimi. Imali ayingithande. Imali elahlekile ayivele ingene kwi-account yami bese i-account number iyalahleka ingasatholwa umuntu, ingatholakala ukuthi leyo mali ingene kuphi. Angithi manginyathela abantu mathi mabengibuka bangibona ukuthi ngifanelwe izinto ezinhle bese beyangipha kunokuthi bafuna ukuyithatha kumina ezami. Izinto ezinhle ezilungile zivele zingilandele nazo zingithande, zingithole, zingifinde. Imali ayithi mayingena ama-thousands nama-millions kwi-bank account yami ihlale ingaphumi. Imali ayithi mangabe iphuma ikumina ibese iphinde futhi iyabuya, ibuyisa iningi. Usuku lwami namhlanje akube usuku oluhle lenjabulo. Ngi-attracte konke okuhle ngoba vele okuhle kungokwami and okuhle kuyangilandela. Abantu bayangithanda, abantu basazongithanda. Akuthi abayizitha abangangithandi nabambi bavele bathi mabengibuka babhekele bangasondeli. Izitha nabantu abambi abacashile abasempilweni yami bayivele baveleke bayiveze, ngibabone bese ngiyabasusa empilweni yami. Amen. Umfazi ke, umfazi wenza njena ke mezohamba. Ebese ke mfazi sesivala ngokuthi ke manje sesidonsa nali itiye. Angithi phela inamba yami angithi uyayazi u-081 729 3262. Ngithi ngosebenzisa into enkulu. Uyayibona leyo nto? Nakho le elokushisa ke ngaphansi. Mfazi biza ngeQueen's Tea. Ntombo isekuseni njalo ngithi uyavuka. Wenza zonke lezi zinto ekuseni uvuka. iQueen's Tea yami amanzi amasebilile. iQueen's Tea 130 rand. Ikwenza ube tight, ikwenza ushisa ngaphansi, ikunika ne-appetite nje yokobhebha indoda. Ukuthi ubhebhe uyenze lento enkulu, li strong tea-bag. Ngizolithatha ngisukulisokha kancane la ngibe ngiyogeza ngoba ngifuna ukuthi mase ngiliphuza libe strong sekushintshe nombala. Uma ulibuka ke phakathi kuzobe ngathi kunokungcola okukhona oliyanyimbilika because lino okra. U-okra ke is very good for ingquza. Exactly Ntombo nangu for umzimba. Makuwukuthi wena unamasimba, amasimba akhanjwa nayo endodeni. Ileli itiye iQueen's Tea u130 liyashisisa ngaphansi Ntombo likunike neappetite yamfana. Uphuza nje ekseni bethu lokhu iphuzela amanzi ngoba uzodliwa ntambama. But mawuthola amasimba akuzazi ukuthi wena uhlala ufuhluza, udla ama-KFC into efrayiwe, i-stiff papa kade wagcana nokusuza, thatha impeso uyiphuza nestone. Impeso izokwenza nini? Uzoyiphuza ekseni nayo ungakadli u130 ispoon esodwa nje usifake kwi-Coca-Cola, uyivule kahle lengaka, uyivule ufake ungaxokuzi ngoba kuzovela kuqhasha amagwebo. Bese Ntombo uyaphuza noma istone noma amanzi ashisayo ke ufake impeso ispoon bese uyaphuza. Ntombo uzobhosha noma ikabili izokhuhlula yonke into eseswini ithi phuhlu, ikushiya uclean neqolo nengquza ila.
Lo akakubhoshisi, uzokunika i-appetite akwenze ube tight. Mfazi-ke inamba yami u-part 1 lo, u-081 729 3262.